Sanibonani. Kunezinto ezibuye zithinta umoya wami ngendlela ebuhlungu kabi nakufika abantu ngokuhlukana kwabo esigodlweni njengamanje namhlanje. Bafika asengisho nje ngibe specific. Kunomama kodwa lento into evamisile kodwa ngiyabasiza ngisemasizile futhi abaningi. Lo mama usuka from Matatiela. Yakhala uthi hayi inyanga sezinje sezu7 sibuya pha masifika pha siyafika ziyezela sizosebenza emzini wakhe Matatiele eMaluti. Kuyini na ukuthi bamnuka lo mama abantu bomndeni and desithe mahlola la thathe ukuthi lento le ndawo leya inespoki lesikhulu bamshayela ingane yakhe yokuqala base bayiconvert baya umkhokha lomubi eJaldini eyadini lenye